Ngisacela ukubingelela nguMango Thobana. Namhlanje sizokhuluma ngananti ibhodlela. Leli nalibona leli likhulu leli lincane awafani. Ngizoqala ngicacise lokho. Sizokhuluma ngananti leli elikhulu leli. Leli bhodlela leli njengoba ulibona lingaka. Wena oshadile noma wena olotsholiwe noma wena oney'ngane nomuntu uzothola ukuthi lo muntu uhlala naye kodwa manje useshintshile. Uma ngithi useshintshile akasazenzi izinto kade ezenza. Uyamsola ukuthi lo muntu useqonyiwe noma useqomile ngoba lisebenza kowesilisa nowesifazane. Nanti-ke ibhodlela elizomenza ukuthi lezi zinto lezi ade ezenza aqhubeke azenze ngoba omunye uthi ma eshela intombi esayishela intombi leyo ntombi isheshe imsebenze ingakamqomi ukuze mayisimqoma ashiye wena. Nanti ibhodlela elizokusiza wena oshadile, wena onobaba wengane, oseshintshile, ohlala naye. La ngikhuluma ngomuntu ohlala naye endlini, angikhulumi ngomuntu osehambile, yabo. Lo muntu osehambile kukhona okwabo. Lokhu ngokomuntu ohlala naye endlini, ombona lo muntu useshintshile. Seniqala manje nishadile, lo muntu omunye uselala kwenye indlu, omunye uselala kwenye indlu. Wena mawumbheka lo muntu useqonyiwe kodwa akasazenzi izinto nezingane endlini, akasenzi lutho endlini. Useza ngokuzolala avuke emsebenzini. Nanti ibhodlela elizokusiza wena kuwe okunjalo. Mangikhuluma kanjalo ngisuke ngenzela ukuthi wonke umuntu azi ukuthi le bhodlela limayelana nani. Niyalibo likhulu ileli bhodlela elinamandla, ibhodlela elenza sure ukuthi lo muntu lo uyazenza izinto kade ezenza. Le bhodlela-ke linamandla kakhulu kulo muntu ohlala naye mayeseshintshile noma usumsola ukuthi useqonyiwe. Ukhona ukuthi umbuyise ususe lezi zinto lezi asebezenze kuyena ngoba umuntu mayeqala eba nolaka endlini, eqala engasazenzi izinto zasendlini, lowo muntu usuke vele esenomuntu ngaphandle. Manje-ke laba omakhwapheni basheshe behambe eqala iy'nyanga beyorikha abantu benu. Thola nanti-ke ibhodlela wena ukuvimbe lokho, ukukhiphe esaseduze engaze ahambe. Siyathokoza. Nanti ibhodlela uMango Thobana.